Eyi bafana basekhaya, liyabasebenzela. The composer of this song is in the house. Abanye abazi ukuthi leli culo elikababa uThabizolo. Walicompose Shumayela. Liyabasebenzela. likaThixo liphakamise iBhayibheli. Ngifuna sitshele uSathane ukuthi asikholwa enye into, sikholwa yisi. Hayi, no, devil is a liar. Liphakamise mani sefonini, liphakamise ifoni, sitshela uSathane ukuthi lalela Sathane, asikholwa enye into, asikholwa abasithakathayo, asikholwa abakhuluma izinto ey'bheda kanti, asikholwa iy'profetho, kodwa sikholwa izwi, sikholwa izwi, sikholwa izwi. Liphakamise, uthi liyasebenza, uthi liyasebenza, uthi liyasebenza. Baba, liyasebenza, liyasebenza abalikholwayo abakushayo. Uthi liyasebenza, uthi liyasebenza abalikholwayo. For the last time, liyabasebenza. Ashapata abalikholwayo, lento ifuna uyikholwe. Uthi liyasebenza, uthi liyasebenza, uthi liyasebenza. Wow. Shayela izandla kakhulu Jesu.